Kule exam question umbuzo uthi factorize the following expression fully. Mawubhekana nesibalo esikanjena uqala ubheke ukuthi hloboni expression usukunayo. Sinani la sinama-terms amathathu. Ngoba sinama-terms amathathu lokhu kuqonda ukuthi yini le i-trinomial angithi. Ngoba kuyi-trinomial kumele sibheke ama-factors ale constant esuke la kwi-term esithathu always umthetho wethu loyo. Okay. Ama-factors ka-54 iwona azosisiza ekutheni sikwazi ukufactorize. Factor yokuqala obvious u1 no54 angithi. No54. Ngoba inamba yethu enkulu ke kumele ukuthi mawubheke ama-factors ale constant yakho ucheck ukuthi uyakhona nokuthola u-half noma at least inamba close to u-half mawuthi awukwazi ukuyidivide ngo2 yabo. So uya-check-a ukuthi 54 divided by 2 okay isamthola u2 u-half wa54 uphuma bani u27. U2 no27 kuzoba ama-factors akho ngoba boyi2 bayangena 2 no27. Mawuthatha ukubheka u2 times 27 uyakhiphela lo 54 angithi. Sebenza kanjalo ama-factors. U1 nalo 54 uyakwazi ukukhiphela. U1 no54 uyakwazi ukukhiphela u54 yabo. Yeah. Sidlule futhi. So thola amanye ama-pairs. So uyazi ukuthi u27 uzokuguide ekutheni ukuthi i-numbers below u27 izona umele u-check ngazo ama-factors akho yabo. Asithesteke lamanye ke. Amanye it's obvious u5 u10 u15 ngeke bengene u54 ku-impossible yabo. No20 nawo hayi lahle sale eceleni. Kodwa ke asitheste lamanye ke asitheste u3 suke ezantsi yabo. 54 divided by u3 usho ukuthi u3 no18. Siyazi ke ukuthi kumele sifake u3 no18. Udlule utheste amanye. Masitheste amanye ke sibone uthi u4 uyangena yini. U4 uyangena? Awungeni. Okay. Udlule teste u5 sithe angeni sibheke u6. Okay u6 uyangena uhambiselana nobani no9. 6 no9. Yeah ngathi kuphelela lana ke kodwa usungabe usutesta ke amanye ke ukuthi ayasebenza na o13 ukuthi bangena kodwa athi just nje for sake of validation. U11 siyazi mababala bahamba abo 55 66 77 obvious nalapho ukuthi abangeni yabo. Lo just nje bonus yabo utha abangeni labanye. Yeah sigcina lana wona ama-factors esosebenzisana nawo. Mawusuwatholile ke suyagroupa nama-factors akho ama-group njengoba kade siwathola besiwathola ama-group angithi. Besiwathola kanje zonke le inamba lezi uyabona ukuthi zikhiphela ubani u54. Yeah mawusunawo ke ama-factors akho kanje into kumele uyenze ke manje sofuna ufactorize sofuna ukubheka igroup okuyiyona yona ozoyisebenzisa ekutheni wazi ukuthi iziphi inamba kumele ifakela. Lokho kwa x ku obvious x ungaxa ngapha yabo. Ngoba uyakhona ukuthi mawubuyele emuva uthole lo yabo. Bese ke sisibheka ke emunye umthetho wesibili umele ulandele. Umthetho wesibili u-involve lama signs la u2. Asebenzisana ke lama signs la u2. Lo uthi baku negative la
qonda ukuthi ama signs ale number lezi osuke iqhathanisile akumele ifane. Lo ma positive qonda ukuthi ama signs ale number osuke iqhathanisa kumele ifane, yabo. Okay. Waqeda kusho njalo ke. Lo bese ethi ke yabo kule case yo negative. Lo uzothi inamba enkulu mele ithathe isign esuke ila. Yes. Kule case ibani positive. Yabo. Kodwa makade lo positive. Lo uzothi ngoba yangithi lo uthi positive qonda ukuthi ama signs mele efane. Lo uzothi mele efane ngokuthi ebe positive omabili, yabo. Sina icase yethu sino negative no positive okusho ukuthi akumele efane ama signs ethu la, kodwa inamba enkulu mele ithathe upositive, yabo. Usuyababhala ke labo positive bakho ke kuyinamba enkulu bese negative inamba encane, yabo. Bathe positive la, positive la, positive la. Siyabona. Sesiyazi ukuthi sizoba no negative no positive la. Ngoba usushilo umthetho. Kodwa ke okusalayo ukuthi iyiphi inamba ezobe siyifaka lana ke. Yiphi common group esobe siyifaka la. Ezokwazi usikhiphela le namba esuke la ngezansi. Lalela ukuthi ubona kanjani ukuthi yiphi inamba kumele uzoyisebenzisa. Group ozoyisebenzisa. Ubona ngale ndlela. Ngathi sino x la, sino negative, sino positive. Qala uteste ke inamba zakho. Siteste igroup yokuqala 54. Uzotshengisa nje ama iteration nje ambalwa. Noma uwatshengise wonke ukuze uzowazi ukuthi imaphi ama iteration usukuwa odlule kuwona ukuze ufike ku final answer. Kodwa nje lento usuyenza ngomqondo ucabanga angithi ubone ukuthi iyiphi ongayikhetha utest. Okay. Into ofike uyenzeke la. Uzotesta lo, uzomultiply lo nalo bese uthole isum yakhona. Multiply lokho kusondelene nokuqhelelene. Khiphela uba u minus x nobani no positive 4x. Bese uthola isum yala ubani u53x. Usuya checka ukuthi lokho okutholile kuyefana nalokho. Mangafani uyadlula udlulele kwenye group. Usho ukuthi le group akuyona eyichitha. So faka enye group ke manje, yabo. Enye group ubani negative 2 no positive 27. Nayo ke usuya checka ke nayo iteste u2x no 27x. Angithi phuma ubani u25x, yabo. U25x uyachecka ukuthi lo iyefana yini lo. Hayi, mangafani uyayichitha. Hayi, siyayichitha le group nayo. Hayi. Ayenzi kahle. Siyadlula. Sibheke enye futhi uba u3 no18, yabo. U3 no18. Ayithi siya multiply njalo ukhumbule. Lo si multiply nalo, lo si multiply nalo. Mas multiply u3 no x, negative 3x, si multiply lo nalo is positive 18x. Do skip ubani positive 15x. Santholayo. Ngoba sesimtholile ku 15x ke. Sesiyazi ukuthi igroup esamselana nayo ile. Le enye seyichitha. Yabo. Siyayibhala ke igroup yakho la ukuthi u3 no18. Yeah.
Usuyathola ke ama marks akho ke uzothola ukuthi uthola imark la ukuthi ukwazi ukuthola le factor le 1 u2 wathola no18 2 marks wakho uthotho wakho ke usuphuma nawo. Okunye kumele ukwazi ke ukuthi le step bengizenza ke lezi ungakhona ukuthi usheshe uteste ngecalculator yakho without ukubhala phansi yebo. Asikho isidingo sokuthi lokhu ubhala phansi yonke lento. Uyatesta nje uhamba kwesikhathi usuyazi ukuthi uzosheshe ube ne instinct so kubuka kwazi ukuthi uthola kanjani inamba esuke la esenta. Hayi zobe usungichazela ukuthi kuphi la usala khona. Siyabonga.